Izakhamizi zaseKliptown zihlanganele ehholo lomphakathi namuhla ngezithuba zasekuseni ohlelweni ke lokulethwa kweinsiza kahulumeni emphakathini obelihlanganisa iminyango kahulumeni eyehlukene. Lolu hlelo belihlanganisa iminyango efana nezasekhaya, ezemisebenzi, ezokuthuthukiswa komphakathi kanye ke nenhlangano yezibonelelo zikahulumeni SASSA nobekwenziwa ke ngenhlonso noma ngathi ngenhloso yokuhlinzeka izakhamizi ngeinsiza ezifana nomazisi kanye nezibonelelo zikahulumeni. Iphathimandla zithi ke ukulethwa kwalezi inhlelo kuyingxenye ke yemizamo eqhubekayo kahulumeni yokubhekana nezinkinga ezihlalise kabi umphakathi kanye nokulwa nokusetshenziswa kwezidakamizwa. Umnyango wezenhlalakahle esifundazweni saseGoli uqhube uhlelo lokuhambisa izinsiza emphakathini waseKliptown ngoLesithathu ngenhloso yokuqeda ubunzima bokuthola usizo. Ungqongqoshe ophethe lo mnyango uthi ziningi izingqinamba abazitholayo uma bezoletha izinsiza. Ingxaki yabo ke-communities nana issues of drugs, issues of unemployment, people don't have food, they are hungry, but now reaching out to them is going to help us because we will be able to know how many families in a community that are not getting food, because whilst we are giving you the food parcel, but we start checking where are you staying, how many people do we have, who's studying, if you have children, then there are even some of the NPOs here that are assisting their children with bursaries, those that need bursaries for their children. So for me, it's quite good. All the problems we're able to sort them out. We have seen the number of people that are here today. Definitely each and every one have managed to get the assistance on what they wanted us to help them with. Kusenjalo kwisikhalazo somphakathi ngokuswela inkece yokuthenga idatha ukuze bethole ulwazi, ungqongqoshe uthembisile ukuxhumana nomnyango okuyiwona. So the issue of not having a data, it becomes temporary because there are areas where we have Wi-Fi connectivity. But because some of them were raising this issue here, I am going to speak to the MEC for e-government so that where we are, at least there is Wi-Fi connectivity because they are able to do that when there are services of government that are being done to a community. So for me, it was an eye-opener that I can't rely on those people thinking that they will have their data. Yes, maybe at home they have a child who's got a data, but here they need to use the cell phone now. Izinsiza ebezikhona kubalwa ukulungiswa kweziphathelene nomazisi, ukufaka izicelo zokuthola isibonelelo kanye nemfundazwe. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikunokulunga Mthembu ngiseKliptown.